wake wezwa ngento ekuthiwa ukuqhetha. Yebo. Yini ukuqhetha mama? Ila khona insizwa ihambile yayikhweni. Ifike ilala ingahambi ngakusasa. Manje ifike ibuke indonga mhlambe ibuke amatasi lapha nezithombe zomkhulu wenu noma sizonqumunga mntanami sizoxoxa njengabalingani. Ayikho into esengiyijaye njengokuvuka ekuseni nginike ingane zakithi uswidi ngithi dlani. Lalela, yazi mina sengijahene mama. Ushadini lo phohlozela iqanda phakathi. Faka aromat mama, faka aromat. Ufika nje, ufika ulithi amafutha uthi anyanisa kanjani uthi Norox ngale ndlela yeni nje. Uhlehlisa ubuze uthi tamatisi ubuze uthi phahlo iqanda wegogo. Ngabenza ukuthini kuwena? Uthi phohle iqanda. Uthi buze uthi yoli uthi yoli. Ukhiphi ufaka lapha esitsheni? Esitsheni okuncanyana ungathi kuyinkomshanyana kuyisitshana lokhu. Uyangizwa ngithini wedala? Kodwa usuwenzile kanjani uphinde kube neqandana nje liflayiwe futhi eliseceleni. Ubeke la. Bese-ke sekukuwena-ke noma isinkwa noma irice kodwa ngathi ngayi noma Steve Papa wemama yabo. Ubeke la. Yabona. Lapho ngihlele emseleni lapho ngithule. Ngiyabuka. Ngikulethela ngaleli thile ilami elibhala ukuthi kaDlaba. Ungathumeli muntu. Ngithi le ilami elibhala ukaDlaba. Kuze wena kaDlaba kamavula ufike ungithi ze. Uguqe webaby. Hayi uguqe mntana. Phela mntana ngifike nje uthi kodwa baba. Lapho ngibuka emehlweni nami sengigweqa amehlo ngithule ngihlelele bese. Usukweqelele. Angisayihleli phela into engahleli singathenga indoda phela kufanele kube indoda phela mawuthi wena umuntu wesifazane. Uyayibona? Mina kufanele lapho ngiba indoda mina ngesikhathi wena uba umuntu wesifazane. Ngihlini indoda enjani ehleke ubani? Kufanele ngihleke oshatini mina. Ngamaqanda mina bangathini bona obhuti bezwa kuthiwa mina le kwashizi bese ngihleke oshatini. Ngamaqanda mina. Into engishoyo lona. So ufike mntanami ubeke ngithi nawu ngiyabonga mama ngiyabonga mntakwethu ngoba lento uba umama wemashezi ngeke uqala ukuba iyona ngelanga lomshado. Lento yokuba umama uyiqala manje nendlela ohleka ngayo ikhombisa ukuthi umama uhleke ngikuzo. Usudlala ngami. Angathi uhleko lokundinda nje lo hleka ngalo. Angaluza nje kahle uhleko lo. Ngaze ngasha. Awungichazeli. Awulala mntakwethu kodwa ungayikhohlwa lento mhla ngizoqhetha ushatini ophohlozelwe iqanda phakathi. Yezwa mama. Ngiyasipheka neSteve Papa kodwa yazi ngisazopheka. Ngathi ngiyabona sengilungisa lamabhodwana amancane ngibalinde beyolala ekhaya. Ngibeka amanzi okugeza ngiza no-10 liter. Uyabona nje uphizi angudli mina uphizi mntakwethu ungabe usekhona yini. No green beans angudli lezo zinto kodwa uma ufake eSteve Papeni ufake ngoba kuthiwa kunempilo phela asikwazi ukungakudli kuthiwa sibudle ngenkani. Ukufihle-ke eSteve Papeni faka no-carrot lapho ukuhlanganise nje leSteve Papa seni leso isicubu. Ubutuze kube isigwaqane lesi hayi bese uyadisha-ke mntakwethu. Hhayi ngiyokwenzela isimanga ngiyophuma izinqe-ke lapho ngokangiphuma izinqe ngoba ngineshwapha. Hayi ngicela ukulala ngingasho lutho. Ngenza yiphi wena ngani bye futhi manje ngiyakudala. Usudlile ni? Ngidla enekho. Ngibuza ukuthi ubusudlile nikathi ukuyela. Ngidla intando lo ngifake wena ungidlisile wena. Mina nginjena mina ngiyazazi. Awuthandini? Mina nginjena mina. Awuthandini? Hayi lento ingenza lula lento. Yazi ukuthi umuhle wesilisa yazi amadonga ayangibuka la ehostel athi omavundla sebaba nje. Mani uyazi ukuthi owesilisa odliswe kahle akhisa umuzi ungcono kunowesilisa odliswe enziwe intithithi. Manje-ke ngiyinkithithi-ke njalo manje. Yabo njalo manje ngihleka yonke into oyishoyo.
Kwathi uthetha nje wena uthi angibuye lapha eGoli. Ngihleka yonke yini nje ehlekisa kule nto yashadini. Hawu, ukuthi uzobe uyoqeda, uhlekisa ukuthi uzobe uyoqeda. Hayi, yabo nje abafethu abangibuka lana. Bayasho ukuthi ihlekani nje le mpisi. Thiwe ihlekani impisi ngampela. Uma funda manje kanti mase beselawe. Kodwa-ke vele-ke nabo Bayahleka sebengathi njalo mama. Bayahleka. hayi nabo sebengasho-ke nje. Uyazi ukuthi wemama khona izinto esike siyixoxe nawe ngithi ma Angiyenzi. bengangifica olova ma bengangifica ngenza le nto. Angitelwana. Yazi ngihlekisa ukuthi athi umuntu ngeke ngizwe ngomfazi mina. Inetingena ikhole ngithi mana wefundla bengithi angizwe ukuthi ungakephi. Hayi, bafethu uxolisa angisahamba. Kuthiwa hayi uyaphi manje? Hayi, khona into encane kule ngilungisa. Hayi Usefoni ukuthi umama usefonini nangimasheze efoni. Kodwa insizweni lokuthi ngeke ngizwe ngomfazi mina. Eyi ufona ngithi hayi bafowethu ngeke nize na-understand eyi. Izinto zasendlini. Kuthiwa izini lezo mamavunga. Hayi nami angingeni ngikamanxa ey'ntweni zenu angingeni ngikamanxa. Ulwelane mwelazi ulwelane. Hayi nibuza njalo nani yabona. Yabo nje bayahlohlana lapha yabo kuyimanje la masisesodwa sikhuluma sodwa lapha. Ngivela mina njengomuntu omubi mina empesini mabe sangibuka naye uthola mhlawumbe ulele yedwa vele ungibuka embhedeni wakhe lo wasehostela ungibuka kanje ulele ucasukile. Kodwa manje mayingavuka manje hayi entombini yakhe ufika enze lento engiyenzayo. Yebo. Manje nje ngicela nje bangixolele impisi zingixolele ngempela ekuthenini mina mangizwe ukuthi umntakwethu ngiyamuzwa ngaleso sikhathi engimuzwa ngaso. Hayi. Kodwa nawe ungangifakisi nawe yabo nje khona ilanga wena wake sicha. Khona lawa-ke wathi wena sikhuluma la wathi guys ukhuluma nabangani bakho. Ngimthanda nje ngithanda amazinyo akhe. Ngathula ngathi okay hayi kulungile siyezwa. Wathi Anita kathi. Ngathi mina ibo. Baby ngithanda uthi. Ngathi mina ibo. Kodwa ungakushiya ukuthi wenza. Wathi wena habe usungaze uhamba uthi angithi usuwenze ethi ngibone kodwa ngendlela ephansi. Hayi ngathi mina Wenza ukuthini muthi angithi. kodwa wenza nje wawungafuni. Ungayizwa mina. Hayi. Bye futhi manje. Yabonga mthetho uthi ngivalelise kubantu bami valelisa kodwa nawe-ke bayakuthanda abantu mama. Nisale kahle ngenza kwethu ngiyanithanda kakhulu nami siyabonga ukuhlala nobaba niphinde nimlalele nangokuzayo. Bye. Sekuwena osuzongisholo lezi zinto yabo before ngifunda incwadi nje kuzofunda wena uthi incwajana namhlanje isihloko sithi ukuqabazela ifundwa ubaba. Ngeke ngiye bye. Bye mama ngiyabongeza. Okay.